Sanibonani. Udangela besuthu. Guyzini, hayi ibe buhlungu inhliziyo yami izolo. Ngibona enye video kuma social network umuntu wesifazane ekhuluma ngokuthi asimosani ukubangela abantu besilisa isicefe. Silokhu sibatshela ukuthi abondle izingane. Kanti ingane idla into engakanani. Kuphela mina if ngithandana nalowo baba ngingamtshela nje ukuthi baby ngishoda la nala nala. Kusho ukuthi yena bekhuthaza ukuthi umuntu wesifazane kumele athenge yena izinto ezithandwa ingane. Uzowabala nokuthi kumele ukuthi ingane imitha namanudlizi, uthenga amanudlizi abemaningi, uthenge ifusion. Ayi mina ke bandla ifusion ayiphuzwa nayi mina, angeke ngize ngiyithengele ingane yami. I prefer ukuthi ingane yami iphuze amanzi kunoma iphuze ifusion. But yena ke ubekhuluma lokho ke ukuthi ke uthenge ke ijuice leyo namanudlizi enike ingane, ufike ukuthi khona la ushoda khona usungamtshela kubaba ukuthi baba ngishoda la nala. Ave ibe buhlungu inhliziyo yami shame guys, ibe buhlungu. Ngayibuza ukuthi lo muntu wesifazane onjani ukhuluma kanje. Ngacabanga unayo ke yona ingane ke. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukukhulisa ingane ngaphandle kwababa. Okokuqala lokho. Maybe mhlambe yena empilweni yakhe if enengane, mhlambe yena empilweni yakhe uthe mekhula wathola umuntu bathola ingane bashada, or lo muntu wayisupport ingane. Manje lo muntu lo angeke azayiqhathanise nabanye abantu, akayazi impilo ukuthi ibhlungu kanjani ukukhulisa ingane without a father. Noma ngabe kuthiwa ukhona uyaphila udlandlamvana, but if engayisupport ingane kubhlungu guyzini, kubhlungu. Ya khona siyamukela singabantu besifazane because singekho into ozoyenza, ingane ikhona. Ya singekho into ongayenza, siyamukela sizenzele, but shame kuzwelile kumina, ngifuna noma kozwelile ukuthi kahle kahle hlobonye umuntu wesifazane lo. Angi-understand. Kufana nalabantu besilisa othola ukuthi umuntu uzothi ngoba esakhona empilweni yengane ngenyanga uthola ukuthi uzokhipha 300 noma 500. Siyathula siyomama siyithathe leyo mali, but kunzima bafethu, kunzima. Ngithi mina umuntu if engahlali nengane yakhe akazazi idingo zengane, ngoba uthi ekhipha lo 500 ube yitshela ukuthi imali enkulu, or uma ezokhipha imali enkulu emqondweni yakho uyitshela ukuthi wondla nomndeni wami. Angabe sacabanga ukuthi kahle le ngane vele idle masakeni asekhaya vele. So nje hayi guyzini, kubhlungu ukuze umuntu wesifazane ekhuluma kabuhlungu kanje. Kodwa ke maybe akayazi impilo, mhlambe lento akhuluma ngayo akayazi and akanayo experience yayo. Ukube kuthiwa una experience yayo ubengeke aze akhulume kanje. Inhliziyo yami ave ibuhlungu guyzini, because I'm a single parent. I know how to raise the child without a father. Ish guys, hayi ibe buhlungu inhliziyo yami, ibe buhlungu. Alright, udangela besuthu, ngicela ni like, ni subscribe. Bye you.